Sanibona wengane zakwethu. Sanibona, ngithemba ukuthi niyaphila bafowethu. Hayi nami ngiyaphila. Yeah, cha, ingane zakwethu ngicela ukwedlulisa ukuphatheka kabi kwami ngabantu abavele bethuke lapho suke wena ungathukanga khona. Mina inhlamba bafowethu angithuki, angisoze futhi ngathuka umuntu. Eyami inhlamba yokuthi uyanya mhlathi kanyoko fuseke wena uyabo makuukuthi ke lokho awukuthandi mangisuke ngikusho ufuna uphume kimi ngoba mina lezo zinto ngizozisho uma ngibhedela futhi manguphendula kanjalo ngisuke ngisafuna siqhubeke sibe right. Mina ngiyablockana nje bafowethu, ngiyablockana, ngiba neviki mina lokubhlocka wonke umuntu osefonini yami ngoba angidingi mina empilweni yami, angidingi umuntu ozolokho engicorrecta engitshela izinto engangazi. Nginabo abantu engiphila nabo mina abakwazi ukungitshela ukuthi angenze kanje. So ke lokhu okwenziwa izinsizwa la ku social media ukuthi zingithuke kuzoba kubi. Okokuqala nje mina ngumdidiyeli weinsizwa, kukhona ukuthi njengoba abantu bethanda abantu ababathandayo, nami kukhona abantu abanendaba nento engenzayo ozothola ukuthi ekugcineni lezi inhlaka ezehlukene ziyagcina seziyaxabana. Into engingayifisi ke leyo mina. Ngiyafisa ukuthi uma ngabe ukuthi ngikhulume into ongayithandi uvela ungayingeni indaba yami, ungayingeni nje indaba yami, uyiqhubekele nempilo yakho, uphume kumina ngoba mina umuntu engisuke ngikhulume naye uyangiphendula. Umuntu engisuke ngikhulume nje ngiqondise kuye uyangiphendula. So ngisuke ngalindele ukuphendulwa umuntu owumlandela umuntu. Futhi wonke umculo onabalandeli abalibele naye ulibele lo mculi loyo. Umculi nje maye nobalandeli ababizwa ngabalandeli abaphambili abalibele, kwayena lo umculo ulibele. Ngoba kuthatha a very serious thinking and concern ukukhuluma ngomuntu. So ke uma ngabe ke sizokhuluma ngabantu bese kuba khona abantu abasithukayo bese sithola ukuthi bayakhokhelwa, banikezwa nezimali zokuthi benze wonke lama content abo ukuthuka abantu. Angikwazi ke mina ukubaphendula direct ngoba abanye babo bake bathuka oShembe, abanye babo bake bathuka amakhosi, abanye babo bake bathuka isilo. Manje mina anginawo amandla okuphendula abantu abakanjalo. Kodwa ngiyafisa khona ukuthi wonke umuntu okakhipha igama elinhlamba libhekise kimi, ngiyafisa nje ukuthi sike sihlangane sixoxe ke ngibuza ukuthi uze ungithuke kangaka yipi nje inhlambe bengiyikhiphile kuwe mina, mhlambe bengitheni kuwe ke direct nje ukuze ukuthi ungazokhipha inhlamba yokungeya njoba ngubaba weingane nje. Mina ke bafowethu nginayo ke inhliziyo embi, nginawo umoya omuhle kodwa inhliziyo embi nginayo futhi. Nganixoxela nje istory sokuthi sabuqeda kanjani ubusela ngakithi. Sabuqeda thina ubusela ngakithi, sabuqeda ngoba sakhetha ukuba ngamadoda. Kukhona izinto esavuma ukuthi zenzeke empilweni zethu ukuze kuphele ubusela ngakithi. Ningangiphusheli kulelo side, ningangisi kuleyo nto mina ngoba anginamsebenzi la kuboshwa mina. Into okuthi ukuboshwa nje into enganamsebenzi nayo ngoba into engenalutho. Insizwa zangempela igcwele lapha ejele, insizwa zangempela ezinomsebenzi enesibindi enendaba nezinto zihleli lapha emajele ehlalela amacala engazange iwenze. So ke mina mangabe ukuthi lokhu kuzongiphoqa ukuthi ngixabane nomuntu ukuze ngiboshwe, kulungile kuzokwenzeka lokho, kodwa angifuni ukuthuka umuntu mina engingazange ngisho lutho kuye. Angizange ngisho lutho kulezi insizwe ezingithukayo. Ngiyafisa ukuhlangana nani ke sixoxeni, ningichazele ukuthi nginone kuphi bese ngixolisa ngoba kulula kimi ukuxolisa. Kulula kimi ukuxolisa. Angisheshi ukukhohlwa mina. Ungasheshi na ukukhohlwa. Ayizondi inkabi, ayibambe ikhona.